It's Mega Grace Hour on Vuma 103. It's exactly 6 minutes before Linda, the game demander, Gabriel Sitole and Pindi K. And ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengivala ekseni, bamba ekseni sengiyavala before uphume namhlanje uhambe emsebenzini, bamba sengiyavala ekseni. Ufuna ukukhuluma nawe namhlanje ngaphambi kokuba uqale iweekend yakho, ubambe namazwi ngifuna ukukutshela wona. Namhlanje kuyi Friday, ngifuna ukuthi ke namhlanje ekseni your Sunday is coming. Your Sunday is coming. Mawukhumbula ngesikhathi uJesu ebethele isiphambano nezobulawa uJesu ezofela izono zabantu basemhlabeni, lithi iBhayibheli kwakuyi Friday bambamba abantu, bambamba bamthethisa icala baze bamshushisa, walahlwa yicala, bamphathisa isiphambano, bamshaya bemthela ngamathe bethi uzenza inkosi engesiyona inkosi. Babekhuluma wonke amagama, babebesho yonke into kuyena, abanye bemthela ngamathe, abanye bethi umkhohlise, bethi uyinkosi engesiyona inkosi, besho wonke amagama amabo ngawacabanga kuye. Baze bamfaka nomqhele wameva, abanye beze bethi ngoba uthe uyinkosi kade usindisa abanye, awuyisindisi ngani wena? Abanye baze bamphika bathi abamazi, akekho wayefuna ukusondela eduze kwakhe, akekho wayefuna ukuyi-associate naye ngenxa yesimo ekusona ngaleso sikhathi. Kwakunzima, kwakuwulusizi nasenhlizweni yakhe. Abafundi iBhayibheli bathi nomhlane wakhe kwakungathi ulinyiwe ngendlela ayeshawe ngawo. Bathi mabembheka ngemumva kwakungathi ufakwe ama-ribbon abomvu ayalenga emhlane wakhe ngenxa ukuthi inyama yayisixebuka, bemshaye kanzima, kunzima, kubhlungu. Waze wakhala kungathi ukhala nezithukuthuku zegazi ngenxa yokuthi wayeza usizi ezobuhlungu empilweni yakhe. Ngaleso sikhathi kwakuyi Friday ezusizi, noSathana wethu uyaqeda ngempilo yakhe kuyi Friday. Kwakunzima ezama nokuthandaza kubuhlungu, ezobuhlungu kuyi Friday. Kuyenzeka nawe namhlanje udlule esimeni esinzima sempilo, mhlambe ukuyisizini yokuba kuyi Friday njengoJesu ebhekene nobunzima, kodwa lithi iBhayibheli wafa ngolwesihlanu. Bayitshela ukuthi bayaqeda ngaye, bayitshela ukuthi kuphelile ngaye ngolwesihlanu. Kwaphela ulwesihlanu ukuthi wakuqediwe, baxoxile beconcludeile ngaye. Kwafika iSaturday kwathiwa hayi kuphelile ngempela ngaye, kodwa kwathi kufika iSunday bathi mabeyobheka ethuneni lakhe bamfica engekho evukile ngoba kwase kufike iSunday yakhe. Ufuna ukukhuluma nomuntu namhlanje who is going through his Friday namhlanje, udlula esikhathini sokushawa, udlula esikhathini sokucindezela, udlula esikhathini sosizi, esikhathini senyembezi, esikhathini sokulahlwa nokurejectwa, esikhathini sokuvukelwa ngabantu. You are just going through your Friday, but your Sunday is coming. Luyeza isonto lakho ozovuka khona, laba kade bethi sebeconcludeile ngawo kanti abazi ukuthi kuseyiqala kwendaba. Bezitshela ukuthi sekuphelile ngawo kanti akakapheli ngawo, uNkulunkulu khona into azoyenza. Your Sunday is coming. Mhlambe namhlanje ukhala inyembezi, wazi ukuthi uzohlanganisa ini kuphumeni, usadlula kwi Friday yakho, but ngiyakuthembisa your Sunday is coming. Your moment to shine is coming. Isikhathi sakho sokuvuka ezaleni siyeza, isikhathi sakho sokudlula kulolu sizo obhekene nalo, lezi inyembezi oyikhalayo siyeza, isikhathi sokuthi zisulo lezo inyembezi. Your Sunday is coming. Ungagive up ngoba kuseyi Friday. Kuba uJesu wayengenasi isambulo sokuthi ngeke ezephelele kwi Friday, ngeke ephelele kuhluphekeni, wayezo give up athi ngiyayiyeka lento. Kanti akazi ukuthi khona iSunday ezayo, khona usuku lweSunday la khona inyembezi zosulwa khona. Kwaba sengathi akaze shawe, imvimbo yonke yaphela because his Sunday yayisifikile. Ngifuna ukusho njalo ekseni, your Sunday is coming. Kunzima namhlanje, uyakhala namhlanje, but your Sunday is coming. Your moment to shine, your moment to rise, your moment to achieve into obuyifuna uNkulunkulu ukuthi ifike iyezi sendleleni. Kade ukhala, you are just going through your Friday, but your Sunday is on the way. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace.